Ngibambisa ngekhanda mfethu. Indaba manje kwenzakaleni mfethu? Le ndaba ngifuna ukutshela yona azi ingakho nje ade kulanda kimi. Ya, indaba mfethu ngichazela. Ngibanjelwe inkinga mfethu la. Bafika u-TK nomngani wakhe. Ngibani loyo? Nogazi mfethu. Hayibo. Ugazi ngayenza kanjani lento le? Ade azi sukele ugazi u-TK angini ngamkholela u-TK wangibasela khona. Ngamkhuza. Lokho ngiyisa ukuthi ngisuka ngale nawe ayizwa lento ukuthi ayiphathisa. Vele ayiphathisana. Ngamshaya ngempama manje uhamba olanda i-backup. Noma ugazi lento bese seyenziswa ukuthi akakwazi uyaqala ukubona la. Hayi shuthi lokho. Hayi shoot ngoba mina ngifuna ukubabamba ke mina ngingeni lezo zinto. Yazini asiyeke le ungazi uyenze nje asiyeke. Mfethu bangicasule kabi. Shuthi ngoba ibutho libhidlikile sebeyazenzela labafana lapho. Hayi shuthi kinga na uwena labo bayekayo. Abasakwazi ukuthi ubama. Ukuthi nami sengilunge kakhulu ukuthi yabo makenziwe izinto ezibhedana nami ukuthi angisangele kumele ngiqinise isandla manje. Ngoba ngiyabona ukuthi isandla mangingasiqinisanga bazenzela kanje laba bantu. Yabo nje ngifuna ukubabamba. Yo bengingazi ukuthi ugazi ngakade ngifuna ukuqala ngibike kuwena ngoba lokho ukuthi TK akuyikwala. Hamba yolanda ama backup. Mfethu ngiyakutshela iyeke leyo nto. Ngiyakuzwa. Iyeke leyo. Yeah. Mfethu yabo ngidliye mfana izolo. Ngiyenhlanhla nje la. Indaba yena ayikho nje ayikho inhlanhla lapha ya. Kodwa ngisala sayithatha nebank card. Ngiyakuyinhlanhla nje lapha ya. Namanga. Haw. Wangitshela ngecase mina letele edlala ngomuthi ubukhumbule. Hayi kanomona madoda usala uDuprez Ntsweni. Utshena ngo-repair mina. uDuprez kadlula kumutawo. Hayi saziwe lapho. Futhi khona indaba efuna ukutshela yona futhi. Sambeve soboleka futhi imali ku bani omthitha futhi. Ubafo. Phela ubafo ngiseboleka ngemali lapha ya. Hawu, kanti ubafo soyabolekisa ngemali? Atatshena phela ethi phela mina wami utshena bonke abantu. Hayi asambeni. Asambeni. Wena izolo vele buyaphi lapha? Wangikhumbuza mfethu nami yazi bengifike nenye i-ID izolo yabo mfethu ngistressekile ngapha ngijabule ikabili lento le ngijabulisa ukuthi yawo izolo ngibhejele iChelsea bidlala neFluminense namhlanje kudlala iPSG neMadrid iChelsea sewushayile umsebenzi azishaye bayisikondo ishaya 2-0 indoda ngijabule lapha manje ngistresseke iPSG nakho ngikhohlwa indaba manje umfethu ubolekisa ngemali ubafu leta yenza ilungile yazi ukhombisa ezinye izingane uthi hayi lento yenza ilungile hayi ulungile ubafu kakhulu yabo ubafu ulungile kakhulu ubami umuntu odlala iCaizer ku7 manomdlali ayekele odlala u3 Okay, uvimbayo. Uvimbayo. Uphuzu. Novuma, umazi nivuma ngavumi. Ani mina ngithini? Ngithi bruiser, bruiser bani? Yeah, sure. Sure ba. Sure manje. Sure. Izakho konke sikufuna ukukhuluma nawe. Hayi, nankinga mfethu. Abani. Usaqala ukubuye uthula ukukhelile. Yafethu. Anginankinga. Inkinga phela nami kade sengiqalile ngibolekisa wafethu. Sithemba ukuthi izobuya wafethu. Izobuya kwena sewu3 nakulo. Sewu3. Sisonke. Yeah, asho. Emva kwensuku engafethu. Hayi, ngoLanga ngizobe sengiqalile nje ngibutha emva ka7 days. Okay, sure sesihamba. Nambe kahle bafethu. Konke ufuna ukuxoxela lo mzuzu ngathi akasekho uvakashile mfethu.